Udotshwe ngamaphoyisa ngokuthi ayolanda ingane yakhe ebingabuyile ekhaya esiteshini samaphoyisa eNanda kanti zizomkhalela ngecala lokuyinukubeza. Uyise wengane waseDube Village eNanda uboshwe ngalindele ngoLwesihlanu ngezitsholo zokunukubeza ngokocansi indodakazi yakhe eneminyaka engu-12 ngeledlule. Kube ukuthi lesi sigameko sokunukubeza kwale ngane senze ngoLwesine emzini wakhe umsola abehlala kuwona nayo nonina ongayizali. Kube ukuthi-ke emva kokuba ingane ibikele othisha esikoleni ngokunukubeza kwayo baxhumana namaphoyisa kwavula icala. Kuthi umsolo uye esiteshini samaphoyisa ethi uyolanda yona indodakazi yakhe ngoLwesihlanu njengoba-ke bese kuntambama kade-ke ihambe iya esikoleni. Umthombo uhlebele iphephandaba ilanga ngokuthi konke lokhu qale ngoLwesithathu ledlule. Uthise wale ngane uqale wayivelela ekameleni wayiphoqa ukuba imdlalise isitho sakhe sangasese. Kuthiwa-ke ngokwesaba ingane yenze njengoba esho. Ngosuku olulandelayo waphinde-ke wabizela noma-ke wayibizela egunjini lakhe wayinukubeza. ngoLwesihlanu ingane ivuke yaya esikoleni yafike yabikela othisha ukuthi inukubezwe ngoyise. Othisha babeke sebexhumana namaphoyisa asePhoenix njengoba-ke isikole sikhona okuyiwo-ke abese ehambise eNanda ingane lapho-ke ihlala khona kusho-ke umthombo. Kuthiwa-ke ekuhambe isikhathi kwaziwa abantambama umsole engayibona ingane yakhe ihambe ekhaya iya esikoleni. Kube ukuthi-ke amaphoyisa abeke semdoba ngalokho emshayela ucingo emtshela ukuthi-ke ingane isesiteshini makeze-ke ezayilanda. Kuthiwa-ke ufike noma-ke kuthiwa ufike esiteshini ezoyilanda-ke ingane zamkhalela. Okhuluma amaphoyisa uRobert Ntshitshunda uthe-ke amaphoyisa bopha umsolo neminyaka engu-38 ngecala lokunukubeza indodakazi yakhe. Uthe ngokombiko umsola ubengaqali ngokwenza lokhu njengoba-ke ingane igcine-ke ibikele othisha esikoleni. Uthe umsolo uzovela enkantolo namhlanje ngomsombuluko ngecala-ke lokudlwengula.